Hhayi-ke enhla nasezansi asibingelele. Sisahleli naye kuNkululeko kuyo le ngosi. Ake sizifuneke sizithole ukuthi singobani thina. Ungasilandela-ke laphana epejini lethu ku-YouTube channel, ufike usetshe uthi I know my story, bese ufike ulayikha, usubscribe. Ungasiboleka-ke udlebe wena olandela leli page likaMabhodla. Sisahleli naye-ke uNkululeko umfokaZulu. Ngifisa siye deep uNkululeko kule kaNomoyi. Yiziphi izinto ekumele sizenze nezinto engamele sizenze ukuze sikwazi ukuthi masifika laphana siyocela izinto esizifunayo sibuye siphephile, because ngalento yokuya khona laphana singahlambulukile iyingxenye yezinto ezenza abantu bagcine sebey'thola, abanye sebemuka nomfula noma abanye beminza njalo njalo. Ngifisa ukuthi sibheke namhlanje Nkululeko ukuthi iziphi izinto uma siya deep kulolu daba ekumele sizenze nekungamele sizenze. Baba, uthinta indaba kaNomoyi. Indaba yenkosazana uNomoyi okuwumama wamanzi. Uke wabuza ukuthi yiziphi izinto ezenziwayo uma kuyiwa emifuleni noma ezizibeni. Ukudla okuyimpucuko yasentshonalanga okwafika nezitha zethu abacindezeli bethu asikudli. Sidla ukudla kwalelizwe iy'nsuku eziyisikhombisa, ukudla kwalo mhlabathi ngoba kuyimvelo yalo mhlabathi. Uyayibona leyo nto baba, uyazila awumbathi nomuntu wesifazane for 7 days. Uma uzohamba uye esizibeni, uma uzohamba uye emifuleni, nakhona futhi uyaqaphelisisa izinto ozigqokayo ngoba nakhona uma ufika esizibeni noma emadamini amakhulu noma emifuleni emikhulu ehlonishwayo, sikhumbule ukuthi lapha kuney'dalwa zakhona uNkulunkulu ay'beka ukuthi zigade lawa manzi. Kuyakhulekwa kuzo, kuyacelwa kuzo, kusetshenziswa amatshe asentabeni ukucelwa kuze nokucela imvume yokuthi singene la. Asivele nje sisuke sithathane siyophosana emfuleni singaxhumanile ney'dalwa, singacelile kuy'dalwa lezi ey'phila ngaphansi kwawo la manzi ezabekwa uNkulunkulu ukuthi zigade la manzi. Ngoba yonke into ekhona phansi komthunzi welanga inesidalwa sayo esiyingamele, esiyigadile, esabekwa umdali. So manje abantu bavele bathathane baphosane emfuleni, abayicelile imvulo. Kuyacelwa, kucelwe imvume yokuthi kungenwe. Kukhulekwe kuy'dalwa ey'phila ngaphansi kwamanzi ukuthi sicela ukwenza umsebenzi, sixhumane nazo. Uzokhona ukuxhumana nazo leza y'dalwa ngesimo sokuthi udle ukudla kwemvelo yalelizwe, udle ukudla kwakini, udle ukudla owakwabelwa umdali. Imvelo izokhona ukuzwa. Kodwa uma uzodla obhega no-K_F_C, mase ucabanga ukuthi uzohamba uye esizibeni esinesidalwa esithile, siyokubamba isidalwa ngeke uze uphume, uyophelela phakathi uzibolele phakathi ube mathamba mhlophe. Ngesimo sokuthi lezi y'dalwa ey'lapha ey'phila phansi kwamanzi, impilo aziyibuki ngehlo lenyama njenganathi thina abantu, ziyibuka ngehlo likamoya. Leza y'dalwa ziyakwazi ukubona umuntu ngehlo likamoya. Iy'dalwa ey'ningi ey'phila phansi kwamanzi njengey'nyoka ey'nkulu zinehlo lesithathu likamoya, zisebenzisa lona uma zizwa ukuthi khona into engahambi kahle la esizibeni noma enqenqemeni lesiziba, noma lizwa ukuthi kunabantu abakhulumayo, liyaye lisebenzise leli hlo lesithathu likamoya ukubuka ukuthi ngabe kwenzakalani ngaphandle. Izokwazi ukukubona uma ungahlambulukile, ungene lapha mase iyakubamba ngoba leza y'dalwa zi-clean. Leza y'dalwa, iy'dalwa zikaMdali ziyay'hlambulula, imvelo ihlalahlale iy'hlambulula, ayizwani nento engcolile. Yingakho futhi nomuntu onenhliziyo elukhuni ozaziyo ukuthi unenhliziyo engaxoli, unenhliziyo enamagqubu, kungafanele ukuthi angene ezibeni. Ogobela abanye bayaye basho nabanye abangabathandazi ukuthi uma uzazi ukuthi kunomuntu ongaxolelene naye noma kunomuntu eningabonisene naye ngasolinye, ungangeni la. Ngesimo sokuthi bayazi ukuthi iy'dalwa ey'phila lapha zinehlo lesithathu elikwazi ukubuka ngale inhliziyo yakho ukuthi unenhliziyo enjani. Sikhumbule leza y'dalwa njengoba zilapha, lezi y'dalwa ey'nkulu zengamelwe inkosazane yamanzi okuwumama uNomoyi.
inkosazana uNomoya. So nje uma siya emanzini siyozihlambulula sifike siyoxhumana nenkosazana uNomoya, yiyo esihlambululayo. Yonke into ekhona phansi komthunzi welanga yengamelwe isidalwa esithile. Ingakho kuhle uma sizongena ezizibeni noma ey'mpophomeni sicele imvume, singayi sinamagqubu, singayi sikhubekile. Once wakhubeka noma waphatheka kabi noma kunomuntu ophatheke kabi ngawe, uze ungasondeli mtakama noma mtakababa, ngesimo sokuthi iy'dalwa ey'phila lapha zinehlo lesithathu, zibuka ngalo inhliziyo yomuntu ukuthi ngabe injani. So imvelo kaMdali bakwethu ngiyacela ukuthi siyihloniphe, iyahlonishwa. Sibonga kakhulu qhawe lamaqhawe, sibonga kakhulu ndoda yamadoda. Kwande kakhulu nalapho sihlephulele khona. Siyathokoza.